Ngisacela ukubongalela ngoma ngothobana sangoma esiphula ngonyezi ezinye siphula ngamathambo umphathi wekhubalo isandla sensimbi. Nanti ibhodlela leli green, ibhodlela leli lokugeza, ibhodlela leli lidiliza amathunzi, ibhodlela leli lokususa ini konke ukungcola konke okubi. Lebhodlela leze ligeze ngisho umoya phezulu kwakho. Umuntu mayiphila kufike bekhona inyama mase kuba khona umoya. Leli bhodlela leli lize ligeze ngisho izinkinga ezenzeka kubazali bakho neziqalekiso. Lebhodlela leli ibhodlela elinamandla kakhulu leli bhodlela leli. Kukhona ke ngicela ukukhuza ke kubantu. Uthi umuntu mayisegeze ngale bhodlela ebona yonke into yakhe ikhanya. Mase ethi ayahlola komunye mase ethi hayi wena fanele uthwase kusho ukuthi unekhanda elimhlophe. No, umuntu uthwasa ngoba kusho ini ithongo lakhe, hayi amathambo akho sangoma. Leli bhodlela ke ibhodlela elinamandla kakhulu egezeni, elinamandla kakhulu ekususeni kuphi okufasiwe okuboshiwe kumuntu. Uzothola ukuthi wena kwagqitshwe insila zakho, usuhambile wayogeza waqhuma waphalaza wancinda wenziwa yonke into, kanti lento yagqitshwa uthi mawugeza iphinde ivuke. Lento leyo ndigezwa ngani ngokomoya iphinde futhi igezwe ngani ngokwenyama. Nanti ke ibhodlela ugeza ngale emfuleni. Ngiyakutshela ukuthi yini okumele uyithole kufanele uyiphathe ma uyogeza. Mase uyageza uqume ngalo kanye uphalaze ngalo kanye sekuphelile lapho uyobe usuyibonela wena imphumela yakho. Nanti leli ibhodlela lenhlahla la uzothola ukuthi wena ubunenhlahla ezisimanga. Ubone ibhizinisi lakho lihamba kahle, ubusebenza kahle, ubukwazi inkampani yakho ubune imoto. Manje zonke lezo zinto ayisenzeki kuwena. Obudlala nelotho ubhetha konke uwina manje usawini ngesizathu sokuthi wena imali yakho yavalwa noma wena wavala waxoxela omunye umuntu ukuthi mina ngiyawina, waxoxela umuntu orong wase yakuvala ngobuthakathi. Wasevala idlozi lenhlahla phezulu kwakho. Leli bhodlela ke ibhodlela elivula inhlahla evaliwe phezulu komuntu. Nalo lenenhlahla ngokwalo likufunela inhlahla ethongeni lakho. Alisebenzisi izilwane, lisebenzisa ithongo. Ibhodlela lethongo nalo ngiyakutshela ukuthi wena thatha inani mawusulisebenzisa usebenzise ukhulume nethonga lakho izinto zakho zivuleke. Ngiyachazela ukuthi wenze njalo. Ibhodlela ke ibhodlela elinamandla kakhulu. Siyathokoza mangothobana isangoma esiphula ngonyezi.